Hlala phansi bangcwele. Ngithathe ithuba bangcwele bingelele ubaba umfundisi Malungu benomama nopholi bonke obukhona ngokwezigaba zonke ezahlukene. Bingelele obaba nomama, intombi nensizwa. Kwinjabulo enhlizweni yami ukuba ngibe senkonzweni. Zikhona indawo ofuna ukufika bese ujeje uyahamba, kodwa eyifana nasenkonzweni empilweni yami kwinjabulo ukuba kuzona, ukuhlala nabantwana bakaNkulunkulu. Thandile mfundisi uba sifike eli, hayi sifike ngoba sekuzathiwa sekuyadunyiswa, kuyaphakanywa, sekudedelwa umkhulu. Nami ngifike ngikhonze nabazalwane, benze izinto eziningi. Uyabona nami ezengukuthi hey nami bakuthiwa ngisenamandla amaningi ngabe lokhu, kodwa manikwenza nina kwenziwa nayimina ngoba ngisekhona, ngiyabukela. Ngiyajabula kakhulu bangcwele noma Mdlamini uphinde wangiphelezela isikhathi esiningi-ke la ubona mina khona, ubona naye. Ngoxoxela ngelinye ilanga uthi yini ngithanda ukuhamba naye. Ngisuke ngenzela uba abe yihawu kokunye, kuthi makuthiwa ngosuku oluthile athi ngangikhona. Namhlanje kulula ukupenda umuntu. Ukupenda umuntu kulula. Ngisuke ngenzela ukuthi ke makukhona othi angipenda ngithi fakazi athi ngangikhona, le brush alifanele ukungena kuyena. Sisempini emhlabeni, uvula amehlo. Owesimama owesifazane uhlala uvula amehlo, ube nomuntu okuthiwa makuthiwa ngawe athi cha ngalolo suku ehamba nami. Impilo yami nje injalo. Imoto yami ngiyipaki, ngilinda umuntu for 30 minutes. Ayini ngoba ngifuni kudlule umuntu ayele abuya phinda adlule ayele, kanti ulindeni. Asiyeni kulawa mavesi ambalwa asencwadini kaLuka chapter 8, ningifundele uverse 22 nime 25. Niyazi ke nina bazalwane ukuthi angiyena umuntu okhuluma isikhathi eside. Ngiyangithanda ukuthi uNkulunkulu lokho oku4 engikushilo akwandise ungakhohlakali, ngoba into eningi kumina
into yokuba sihambeni sinqoba. Ile nto kuphela. Ngakho ke yenge anginayo lento yokuyalena nalena ngifundele nini. Kwathi-ke ngolunye lwalezo zinsuku wangena emkhunjini yena kanye nabafundi bakhe wathi kubo asiwele siye ngaphesheya kolwandle. Basuka-ke kuthe besahamba ngomkhumbi walala ubuthongo. Kwahlala-ke isivunguvungu somoya olwandle bagcwala amanzi babesengozini. Base besondela bamvusa bathi, Nkosi, Nkosi, safa. Wavuka-ke wakhuza umoya nobugubhu bamanzi kwanqamuka kwathula kwathi du. Wayesethi kubo, kuphi ukukhona kwenu na? Besaba bamangala bathi omunye komunye, ungubani lo ukuba ayale nomoya namanzi kumlalele? Liphilile uNkulunkulu wethu ongcwele, linamandla lingamandla, linongela kusala kusiqondisa kusifaka endleleni. Ngegama likaJesu khuluma ngawo sinabele. In Jesus' mighty name, amen. Nginale ndaba engeyinde yokuwelela ngaphesheya. Le ndaba iqala ngokuthi ngelinye lamalanga wabe esetha kuwelelwe ngaphesheya. uJesu la ekhona wayehlala enesixuku esiningi esimcindezelayo. Ngangokuthi mawufunda ivesi engenhla uthola uma kaJesu nabafowabo befuna ukumbona, kodwa kuukuthi ayikho indlela yokumbona ngoba isixuku sivimbile. Kwaze kwafika la bedlulisa umyalezo uthi lokani nidlulisa umyalezo uzufike kuyena ukuthi abafowabo noma bangaphandle. Wayesethi uJesu yebo kodwa kakhulu abafowethu noma yilaba abala eduze abezwa izwi lami bese beyalenza. Amen. Amen. Leli ke esilifunda lithi ke ngelinye leinsuku ezinjalo wayesethi kubafundi bakhe asiweleleni ngaphesheya kolwandle. Bangena emkhunjini. Uma ngabe bengena emkhunjini walala indaba esijwayele ukuthi kwakwamasayini ukuthi umuntu naye uyakhathala. Walala wakhathala. Uma elele kunjalo kwase kuba nesiphepho esibavimba kuba endleleni kungabonakali beya ngaphesheya, kwangathi isivunguvungu asibasizi ukuba baye ngaphesheya, kodwa simelana nabo kuba uhambo lungabonakali luzoba impumelelo. Leli verse lithi noma amanzi ekaphakela ngaphakathi kodwa uJesu akaphaphama. Base beyakhumbula abafundi ukuthi sinoJesu la. Basondela kuyena bathi, Nkosi, safa. Mangabe evuka wayese ekhuza umoya no lwandle lwathula
lwathi du. Babeke bambona uJesu esindisa abantu. Babeke bambona uJesu enza izinto eziningi. Kodwa babengakaze bambone ekhuluma nomoya. Into eyenza kuba bamangale noma bemazi ukuthi unamandla okusindisa kodwa eyokuphuza umoya nolwandle yabachayisa uvalo ukuthi yini eqhubeka la ngoba babeqala ukumbona ekhuza umoya ovunguzayo kuba indlela iqhubeke. Babuzana bodwa kanti kwisima kanjani ubani lo kanti cha bahamba naye. Nayi into engithanda uyibambe ebekwe uNkulunkulu enhlizweni nami ukuthi abakhohlwanga. Mangibambele lokho nje mina sengiqedile. Abazange babe njani bazalwane abakhohlwanga ukuthi lo abahamba naye unezinto ake wazenza mhlawumbe namhlanje angabasindisa kuba umkhumbi ungabaqilisi. Nkosi safa wavuka wakhosi njengebandla likaNkulunkulu. Mawufunda nje amavesi amaningi ngomkhulunkulu akathandi mangabe sihambe singenalo ulwazi. Njalo uNkulunkulu uyayibeka indlela eyokuphumelela, ayibeke ngendlela yabahlulekile, kodwa yena uNkulunkulu ofuna sihambe sazi. Indlela yethu yokholo encwadini emawubokuthiwa ziningi inhlupheko zolungile. Obani abalungile yithi laba nalaba engimi ngaphambi kwabo. Ziningi inhlupheko zolungile, kodwa uNkulunkulu mayengakhohlwanga abalungile kuba khona abahamba naye bayanqoba. Uyabakhulula kukona konke. Indlela yokholo imnandi ngento eyodwa. Manibona sinikina la ngaphambili noma samakhehla, imnandi ngento eyodwa kuba ungayihambi ngamandla akho. Bonke abayihambe ngamandla abo bayehluleka. Kodwa kuze iphumelele kahle, iphumelela umuntu mangakhohlwanga ukuthi impi engiyinqoba izolo angiyinqobanga nguDlamini, kodwa inqotshwe helo engihamba naye. Ngoba phela wayekhona emkhumbini, kodwa manje usehlala emkhumbini lo oWudlamini, loya owumsomi, loya owumkhithe, noma ungasememezanga uthi vuka safa. Umuntu ombiza ungasakwazi ukukhuluma, ingasekho amandla okumemeza. Ngiyangambiza ngibanjwe iCovid, mhlafika iCovid kwathiwa wonke amakhehla mayeke abanjwa ngatshela inyama yami nomqondo wami ngathi yebo ngikhulile, kodwa ngakayi ekhambeni.
ngisho ngingasakwazi mfundisi ukukhuluma ngingaphansi kwe-ventilator for 9 days. Batsho le nto ethi hayi ngisekhona mkhulu ongakumele. Yathi abantu laphaya kwakuhlala kuvala amakhethini bakhuluma abantu bathi awusizwela banta laba sebekhulile bekhuluma ngapha nangapha wenza ukuthi usathane ngizwe kuze ngibe wiki ngathi ngikhulile impela kodwa ngiye emathuneni. Ngalelo langa ngangingasakwazi ukumemeza njengoba ngimemezela endlini ngase ngisho ngoba uhlala kimi nami ngihlala kuwe siphatha naye uma isikhathi sifika ngikuvuka asikakafiki ngawuphesi yakhona. Ngizothi wena esinawe la uphephile uhamba ngento engavinjwa moya. Hamba ngento engavinjwa. Ziyafika izinto ezithi ziyayivimba kodwa ihamba nomuntu okhuluma nemvelo imlalele athi thula uthi tu ngoba safuna ukuqhubeka. Lento fanele uyazi kungemnandi bese uyayazi ukuthi hayi asipheleni. Ungabi umzalwane zonke insuku ubabaza ukuthi hayi kuyaphela ngami asipheli. Ngoba uhlala kithi bayeke bakusungeze baqethe bahlangane behlukane uyabathola sebengqubuzane bodwa. Ngiyakhuluma nje uyabathola sebenjani bengqubuzane bodwa ungahambi ubuza ukuthi kwakuthiweni yayiqala kubi bona bathi usibanibani owayeqalile yini bekanjalo sihamba ngento engavindeki. Athi noma yena bayokuhlasela ngendlela eyodwa kodwa bayohlakazwa babulawe phambi kwakho ngoba sihamba ngento engavindeki. Ngizothi sefika la bekudlelwa ukuba kosetshenzwa isithi asifuni kosetshenzwa sifuna into efile isithathapha. Makuhamba abantu abasathi uyinkosi uJesu kuvela lo watsha kwacima amalangabi ila kuvela khona inhlupheko uhlaselwa kodwa into uNkulunkulu ethe angisho nje la ukuthi wena uphephile. Wena uphephile sihamba neqhawe. Haleluya. Sihamba nomuntu okwazi ukubopha yonke into esondela kuthina kodwa ifuna abantu abangakhohlwa. Bazalwane mina sengiye ngabahla oKhisimusi ngibabonile abanye besishumayela nabo uyabona kuthiwa uSibandani wazobona ba lento yokushumayela usecabanga ukuthi hey yakhe akuyona yomuntu. Sinikelwe ukuba siye phambili, sinikelwe ukuba simemezele. Make kwafika ikholwa lali ithemba khona ngivele ngikade ngoba ngisuke ngibona ukuthi isiphetho sakhe asisihle. Amen. Wamangala abantu
ngizothi bazalwane sihamba noJesu njalo owenza ukuthi abantu bamangale kwasawena ukumangala uBhayibheli imina ngoba kunezinto okuzenza uyibuza ukuthi imina ngempela lo wena ukuthi iyabusa inkosi ike igwedle ngaphakathi kade sewudwebe umkhobovu wathi angenziwa kanje iphasinqobi kanje. Ngiyakhuluma nje kunensuku la ukudweba umkhobovu uta akwenziwa kanje iwayinde ithi yeyi wena. Uma ngabe wenza inqumo nomuntu okholwayo esingalungile usenkingeni ngoba inkosi mayise ifika igwedla umthola esathi angisayi ngala uthi hawu kwenzekeni izolo silale igwedlile yathasile siyane umthwalo sibambane yini ujikiswe yini wangathi awume amazwini akho awume amazwini akho ngoba uphethwe inkosi. Umuntu ophethwe inkosi akafani nomuntu oyiphethe. Umuntu ongaphethwe inkosi general nje ngowasemhlabeni uqotshwa zonke insuku endaweni ngoba kuthiwa siyale yena athangile ngiyale wothi uzothi inkosi yakho sibambane imphingisile yini imphingiselene akafuni siphethwe inkosi yasezulwini siphethwe inkosi yasezulwini ike kwesinye isikhathi iphambana nokuthanda kwethu iphambana yabo ubona ukuthi ifudumanda lento ezobona ngaphuneni le efuna ukuthi uhlale igeza niyazi inyama yekubazalwane makwangayigeza umuntu odlula ngakuyena iyasho isho ukuthi kunento okuqala ngayicela yeshona uthi lift umuntu uthi ngake ngimlifte nangu umakhe uthi athi mangene umakhe ubani bangivala amawindi la kusho ukuthi kufanele wavule noma kubanda ngoba wenzela ukuthi isimo silawuleke. Ngiqonde ukuthi inyama le esihlezi kuyona into ebalile yala emhlabathini asibuswa yona ifuna umuntu owaziyo ukuthi wena nendawo yakho kunomuntu ongaphakathi odlula kwaphezulu ophambana ngento ethanda nyama yethu. Kodwa bafowethu nodadewethu ngisizwa nje into ethi singamkhohlwa noma yini ekwehlelayo kwesinye isikhathi ilula mangabe ngisho ngiphethe imic nje kanje ngithi ningamkhohlwa kodwa mase kuthiwa ubhekene nazo eduzane ithi into kwangathi umkhulu bedala ngathi mase kunje khohlwa umkhulu khumbula ivesi ngeke unqobe ngomkhulu kodwa uyanqoba ngevesi uthulisa imfumfumu uthulisa ivumvum azathulise eyiqondana nawe enyameni nisakhona ma umntwana kaNkulunkulu fanele uzwe ukuthi kunesivumvum njengamanje ngeke usithulise ngalutho funa usikhombe yena uthi yalimala kubuhlungu uma umzalwane ongakwazi ukuzizwa noma uyale noma uyale le ilungele abantu abakwazi ukuyibeka esikalini ezwe ukuthi akuseyimina wayizola
bengakakhuluma abanye uzwe lithi mina lo Dlamini anguyena loya lo Dlamini wangalalanga bese usondela kuyena ngoba awuzethembile bonke abahamba ngengqondo baphela ngafikile kodwa bonke abathemba kuye abathemba kuye kuthi kumnyama bathi siyangaphetsheya njengoba ngengatsho ngathi kahlehle kwasayimina kwakukuma ngalo nje lokuthi hayi kanje kuneyikhathi bazalo lifanele wale uthi hayi kanje ungatsho ngawe usho ngezwi safa wathulisa ivuvungu uNkulunkulu okuthi mangabe singahlali kahle angenelele. Amen. Akasibukeli akasiyekeli uNkulunkulu ongenelelayo kodwa ufuna abantu abangamkhohlwa ngoba isitha nje bazamsenza into yodwa ukuthi simkhohlwe uNkulunkulu. Uthola umzalwane sethi angaze ngikubone okunje uyibuza ukuthi usho ukuthini metha akakaza kubona ngoba eBhayibhelini kuthiwa anehlelwa ngayilutho olungazange libehlele abanye. Ngamanye amazwi ayikho into engingayitsho ngomlomo ngithi hayi angaze ngikubone njengoba liphasehlelwana. Lo ophasehlelwanga umuntu uNkulunkulu uJesu wayekhona sidalwa uyalwazi udumba esikulona impilo yethu iphastiwe amehlelwanga ubulingo ongaphezu amandla enu uNkulunkulu ngayo kunezinto fanele zehla kodwa sazilemba uNkulunkulu akho engaphezu kwamandla. Bazalwane uyabona sokusuka kwashunyelwa kakhulu ya ivangeli lemoto nemizi emihle saze sakhohlwa mawuke nje wabe sathe ubomba usaza yakubani ngoba uDlamini uzokutshena ngemoto enhle nomzi omuhle. Lithi iBhayibheli amehlelwanga yilingo ezingaphezu kwamandla enu kusho ukuthi zikhona kodwa zikaliwe zabonakala ukuthi unamandla angaka yabo into emphambi kwakho njengamanje iyakuphusa kodwa ezulwini ikaliwe. Uyabo lento ekhalisa ubusuku nemini ikaliwe iyaziwa kuba ingangawe. Ungathi uma uphuma noma uhlangana nayo uthi angikwesabi ngoba wena awukho ngaphezu kwami. Mawula nomuntu ongamsabi wena ukhululekile. Okumbi ukuthi mawula nomuntu omesabayo uyabona usacabanga kodwa mangathi uyabona kodwa mawula nomuntu uyabona uthi wathina nawe uthini. Bazalwane asambeni siyoma phambi kwezinto ezisikhalisayo azikho ngaphezu kwethu. Ungayivumeli nomcabango onethwa isitha athi awukaze ngikubona kunje. Lalela awukwazi ukubona kodwa bake bakubona. uNkulunkulu usikhalantile into emnandi-ke sengizoqeda yile ethi ngimani
kuze kube sekupheleni. Sihamba nomuntu ongasikhohlwa, sihamba nomuntu onathi ibandla lingekho kodwa wena ukhona. Ungayivumeli imicabango ethi uphelele ngami, akuphelanga, ukhona esihamba naye. Uthi umhlabelela sasuhlabelela usecelene eduze nawe, ebheka njalo ukuhamba kwami, abese kuya kumsiza nasekufeni. Umuntu onjalo ongasishiyi nasekufeni, angasishiyi. Yini Jesu wangasishiya ukuthi nginamanxeba ezulwini, ngimlinde ngaphesheya. Ungadeli, ungayeki, ungaphela amandla, hamba ngelembu ngethole ezimfundo. Akasiyeke lento zephuli. Zikhona, yazi ukuthi zikhona, kodwa azinamandla. Abanye babaleke baphinde emuva ngoba kuye kwaba kwangathi mawufikelwa izinto ezivunguza kodwa uyithi ukholwa kahle nje, ukholwa kahle impela. Ayikho into esisizayo yokuba siphambili, kodwa yiyona le yokuthi siloku simufile sikwenye level, sigibele kwenye level. Athi uyakuthola ulwazi obekade unalo, izona kuthola ulwazi. Ngoba njengoba suka hlangana kanje suka kuzothola uNkulunkulu. Bazalwane, ngokweBhayibheli ngaba kusajunya yena. Ngoba iliphi verse ngempela ngathi leli liyaqala ukufunda. Ngike ngizwele laba abathi kufunakala iverse uyojuluka umuntu azafunda iverse elizomxaka phambi kwabantu. Ungakhohlwa, sihamba nonganqotshwa, sivala amehlo. Cele oyedwa asithandazele noma ngabe ubani. Sengibuyela phansi, ngibambela lokho, ungakhohlwa. Singabanqobi, siphila impilo yomnqobo. Ayikho into engama phambi kwethu esadlule. Ngokuqedile nobambelako uthulisa ivumvumvu oyedwa othandaza bese ngiyasuka. Jesus.